Sanibonani bafethu, lona ke uqhawe lentombi iciko. Ngifikile ke lana ke, ngihambi ke ngedwa ke, ngihamba nenawe upopile. Size lana ke ukuzobona umcimbi omuhle, ubumbano lamaciko ohlelwe uBongani Maduna. Sithe asike size ke sizoyitholela kabanzi ukuthi ngabe uhamba nobani, iziphi lezi insizwa nezintombi ahamba nazo. Ngithe mengithi ngiyathungatha lapha, ayi ngathola nangu ubhuti wethu lo odume kakhulu, usomatekisi. Ngathi somatekisi, ungabe usadlula bafo, kade ngangikufuna, ngiyayifuna le interview nawe. Bafo, ungasitshela nje ukuthi ongakwazi lapha ekhaya ungubani, wenzani, udume ngani, usiphatheleni emgogodleni nje? Lo onjengamanje phambi kwenu usomatekisi. Ngiyabingelela kakhulu kunina nonke babukeli balombukiso omuhle kangaka. Ngani zakwethu, cha, ngumfana nje wasemkhomazi odabuka esigodini sasemgangeni, la ngisuka khona phansi le Bishop le ko South Coast, ila ngiqhamuka khona ngani yakwethu. Angizileke ngento eziningi mina, la ngikhona nje kusuke kuzoshawa ingoma. Ngimandla nje kakhulu la engomeni, kanti nengoma zami uzilalele kahle, ziyakhuluma. Awu, siyayibonga, sibonga kakhulu ukuzwa lokho. Mhlambe usomatekisi ofisa ukwazi lapha ekhaya ukuthi usomatekisi usiphatheleni kulonyaka, yini ayiphushayo afuna ukuthi simsupport phela kuyona? Kulonyaka ngani yakwethu, ngiphusha ialbum yami entsha ephume nje last year late ngabo November to December, esihloko sithi Siqhathwa Isinqa. I-album leyo engiyiphushayo njengamanje iyona emnandi kakhulu, futhi iyona engithathe yangibeka kulezi ngengikuyona njengamanje. Useshiloko uthi Siqhathwa Isinqa, nami sengiyilindele kakhulu. Ngiyobheka lapha emqhafazweni imi sifikile, ngithenge nami bafo, uthenge nawe. Siyabonga kakhulu mfethu, sesijaha ukukubona laphayana, siyazi ukuthi udume ngengoma and uyayishaya. Sibonga kakhulu ukufika kwakho. Ngiyabonga kakhulu dadewethu, ngiphinde ngibonge kunina ukusinika le thuba lokuthi nabangekho emcimbini bakwazi ukusibona la nizobe sivela khona. Ngiphinde ngibonge kubhuti uBongani uMaduna, insizwa esukumele phezulu yathi cha maciko, noma ngabe mina ngikwelinye izinga, kodwa nina nisakhula ngizonikhumbula ngoba inina amakhosi akusasa emculweni. Azamahle amazwi kabhuti wami, azangithinta ayithola indawo ngaze ngaba nama-goosebumps, bathi yini, isikhumba senkukhu. Siyabonga kakhulu bhuti, inkosi kubusise baba. Okay, siyabonga.